Ngiyababingelela bonke abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu iNkosi yethu. Amen. Namhlanje senza uDaniel 4 okhuluma ngephupho likaNebukadnezari ngomuthi. Senza ingxenye yesibili, upart 2 ngolwasemzini. Sifunda soqala kuvesi 20 size sigcine kwivesi lokugcina uvesi 37 khona laphana kuDaniel 4. Cela sithole umkhuleko omfishane. Baba odala amazulu nomhlaba, yisebo Nkosi yethu Jesu Kristu ohlala ekhaya lasezulwini. Nanti izwi lakho Baba, sicela usiphe ukulizwa, sicela ulungise iy'nhliziyo zethu, ukhiphe lonke ukhula nawo wonke amanyela, ukuba bubulukuleyo labukele kithi silonde lona. Likhiphe konke ukungcola osekunakalise isimilo nanokuphila kwethu. Siqale phansi iy'mpilo zethu Nkosi zibe yisibusiso kithi nakubo bonke Nkosi abasikhangelayo. Kukho konke nje zibe yisibusiso kuNkulunkulu odala amazulu nomhlaba esekhaya ezulwini. Ethi uma libuka ukuphila kwethu akubuke akuvume kumenamise. NgoJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni lomfowethu uKristu iNkosi yethu, amen. Ngithena namhlanje senza isifundo sesibili noma ingxenye yesibili kuDaniel 4. Sizoqala kuvesi 20 size sigcine ku-37. Ngokungapholisi maseko ngiyafunda kuDaniel 4 ngizofunda uvesi 20 ngime kuvesi 22. Ukulanda nje indaba siyakhumbula ukuthi uDaniel lana wayebhizi echazela uNebukadnezari iphupho uNebukadnezari wayeliphuphile, izehluleka zonke izazi noma izihlakaniphi zaseBhabhiloni ukumchazela lolo Nebukadnezari. Sekungena uDaniel usiyalichaza iphupho. Useyaqhubeka-ke laphana kuvesi 20 uthi, umuthi owawubonayo owakhula waqina, ubude bawo bafinyelela ezulwini nokubonakala kwawo kwaze kwaba sekugcineni komhlaba. 21. Omaqabonga awo ayemahle, nezithelo zawo zaziziningi, kukhona ukudla kubo bonke. Ozilwane zasendle zahlala phansi kwawo, nozinyoni zezulu zakhe amagantsheni awo. 22. Nguwe Nkosi, okhulile waqina, ngokuba ubukhulu bakho bukhulile bufinyelele ezulwini, nokubusa kwakho kuze kube sekugcineni komhlaba. Amen. Lana uDaniel ukwenza caca ukuthi Nebukadnezari Nkosi, lo muthi owawubonayo, lowo muthi uwe Nkosi, yabo, uwe Nkosi uNebukadnezari. So ngokwephupho leli phupho, umuthi ngokwephupho lakho uNebukadnezari, umuthi wawuyi-description yakhe uNebukadnezari, wawuchaza yena uqobo uNebukadnezari. So lo muthi wawubona wayeyibona yena uNebukadnezari. Lo muthi wayebona ephusheni wayeboniswa yena uqobo. Ivesi iqhubeka ukuthi ukhulile, angithi khona lapha ivesi eveza khona ukuthi ukhulile waqina, grown and became strong or become strong. KwakuyiBhabhiloni, siyakhumbula ngaphansi kombuso kaNebukadnezari, iBhabhiloni sithe masifunda safunda ukuthi lakhula laqina, yabo, lalithathwa njenge-center of the world and ruled over the world at this present time. Kwakuyilona elalibusa, yabo. Ukubusa kwaseBhabhiloni wakuthinta yonke imikhawulo yomhlaba, lalithathwa njengokuthi lona liyi-center of the world, yabo. So uma kuthiwa center of the world, mhlawumbe nje abantu abanjengami, mhlawumbe abantu abathena baba nenhlahla noma uNkulunkulu abazela umusa abakhulele endaweni asemakhaya, uzobona kuke kwakhiwe indlu kuthiwa u-round, yabona indlu nje like ezama-Africans bengakafiki osimende, noma osimende sebefikile. Abanye abantu bane-privilege ukuthi bayakubona lokho namanje. Kufike kwakhiwa indlu ewu-round yakhiwa ngamasoyi, bese kuthi uma sekuzoshayelwa i-roof, phakathi nendawo kubekwe isigxobo esiqinile ekuthiwa leso sigxobo insika, iphila ngesingisi, ngiyacabanga ukuthi angenzi lona iphutha. Phakathi nendlu kubekwa isigxobo esiqinile ekuthiwa insika. Lesi sigxobo sisuke sesithethwa ngokuthi isona-ke
i-roof ilele kusona ngoba zonke lezi ezinye igxobo ezizobe zikhanda uphahla, igxobo namathandela, ngisho nanokufulela uma kusetshenziswa utshani noma hlobo luni lotshani noma kungayinguni noma ngafakwa amakhwane noma kube yingongoni, I mean, noma kube yinduli. Zonke iy'nhlobo, kodwa zonke lezi iy'sindo kufuneka insika ikwazi ukumelana nazo. Eyi, yabona? So, iBhabhiloni lalithathwa njengani? Lalithathwa it was regarded as the center of the world ngoba lalibonakala liqinile, yabo. Ngeke uthathe isihlahla nje ubukhwebezane ubenze insika noma isihlahla somsilingo usenze insika. Insika uma wakha indlu mhlawumbe ngafuna kube ugamtree, yabo, noma kube uwatela abamkahle ukuze kube lesi sihlahla esithiwa amashoba, yabo. Wakha insika ngesihlahla obona ngathi siqinile sizokwazi ukumelana nobunzima be-roof ngoba ngaphandle kokuqina kwensimu i-roof akuthembisi lutho ngayo. So iBhabhiloni lalibonakala liqine kanjalo, lalithathwa njengensika. Eyi, yabona nje njengamanje-ke ngiyaxolisa ukungena la kodwa kuyiqiniso uzwe umuntu eqamba ingane yakhe ethi unsika, yabo, unsika. Kusho ukuthi leyo ngane uyayiprofesha ukuthi ayiqini, ingane eqinile, yabo. Which is the good thing. Akekho umzali ofisela ingane yakhe ukuthi ibe ntekenteke. Kodwa yindaba-ke manje unsika ethi engakhalela yonke into useyayifuna. Nsika nje wazi soft life, ukhalela i-apple usiyalifuna, khalela ubhanana usiyawuthola, khalela iyogadi usiyayithola, khalela i-stick sweet. Unsika uthola yonke insolo. Insika aqinile kahle kahle ngoba unsika kwenzakala intando yakhe, yabo. Kanti izimo eziqinisa umuntu, yabo. Noma kudala ngiyiqambe ingane yami unsika, mina futhi sengiyahamba ngiyoyihlalela le nesoka lami. Le nsika izoqinisa obani ngoba abakuhleli nawo la mhlampe ngeke beze bebe nakho lokho enganginakho mina ngiqamba ingane ngithi unsika, yabo. Ngoba umuntu oqinile njengensika kufunekala emelane nabo bonke ubunzima obuzofika phezu kwakhe kodwa indlu ime. Abadingayo befike bekwazi ukukhosela ngaphansi, bepheka abaphekayo, belala abalalayo. Sanibonani bonsika. Ya, wonke umKrestu umele ukuba yinsika. Nawe lapha ekhaya uma usazimisele ukuba umKrestu uzoba yinsika. Ngisho ngokuthi uyibonayo ukuthi ubuntekenteke wenza ukuthanda kakhulu lapho uthanda khona, udla lapho uthanda khona, ugqoka into oyithandayo, kodwa uNkulunkulu uyokuqinisa ube yinsika. Kungenzeki lokho. Abantu uma sebefike ngaphansi kuwa kube khona i-protection. Njengoba sichaza kuthiwa iBhabhiloni lana lalithathwa njenge-center of the world, libusa ngalesi sikhathi, yabo. Kwakuyisikhathi salo sokubusa lawo. Kuthiwa lalichichima, kukhona wena Ncebo, unobuhle bakhona kuwubukhazikhazi, yabo. Ukudla khona kwakuyinto engapheli, kwakusuthwa nje, yabo. Ngayo indaba yokulamba, yabo. Wawungeke uzuze kuthiwa umuntu waseBhabhiloni usebalekele eSouth Africa ulambile, njengoba nje la eSouth Africa kukhona zonke uhlobo lezizwe besuswe izimo ezihlukene ezingezinhle kuma-countries abo. Indlela okwaku-right ngawo weBhabhiloni, akekho umuntu waseBhabhiloni wayefisa ukuphuma eye kwenye i-country ngenhloso yokuthi uhluphekile. Cha, kwakukhona izinto ey'ningi laphana, bey'cebele, kunobuhle, yabona, unokudla. Kuthiwa she offered protection. iBhabhiloni leli laliwumuzi obubonakala uvikelekile with all, to all within her gates, yabona. Hayibo, siyakhumbula uChathawan khona lapha khona sichaza ngobuhle beBhabhiloni, ocaca ukuthi lalinamasanga amangaki, ayenziwe ngani, indonga zakhona zazinjani. So nababehleli phakathi kulona iBhabhiloni babezizwa ukuthi siphephile, yabo. Khona indawo lana yokubona khona ukuthi siphephile. Yebo, kufana lapha neThekwini. Lapha eThekwini khona indawo yomtakabani ekuthiwa izinga, yabo. Izakhamuzi zalaphana zingalala ngisho nasendlini zingakhiyile ngenxa ye-security yakhona, yabona. Uthi ungena nje esangweni lakhona laleya ndawo ikhamera yakushaya qhwaka, uyabuza ukuthi uyaphi, uyasho, uyafonela, yabo. Nezakhamuzi zisefe ngokuthi laphana zingalala noma zingakhiyile, yabo. So naseBhabhiloni i-safety nje kwakuyinto nje kanjalo, yabo. Hhayi, le ndlu yami noma lo mkhukhu wami noma lo mkhukhu wakho
ungathi usahleli kufike nje imbuzi egulayo noma kufike nje umuntu osena-7 days engakutholi ukudla okunempilo kodwa ukhahlele isicaba sihlale laphana yabo. Hhayi kwangenjalo eBhabhiloni kuthiwa i-safety ama-gate akhona babethi uma wabona bethembise yabona kucaca ukuthi kodwa isitha singangenaphi masifuna ukuzongena la. So uNebukadnezari wayebusa umbuso lapho wayeneshock khona ukuthi hhayi kuphephile lana yabo, kuphunyelelwe lana, ukwesekwa kukhona lana. Yonke into awayenza yayibonakala iBhabhiloni lakhe lithembisa. Ngicela ukufunda uvesi 23 kuya ku-27 khona laphana kuDaniel 4. U-23 uyaqhubeka kuDaniel laphana uthi njengalokho inkosi yabona umlindi ongcwele ehla ezulwini ethi gawula umuthi uwuchithe, kepha eshiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini, sinesibopho sensimbi nesethusi ohlazini lwasendle, simatiswe ngamazolo ezulu, isabelo saso sibe nesezilwane zasendle, kuze kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwaso. Uvesi 24 athi nansi incazo, Nkosi, kuyisimemezelo sophezukonke esiyehlele inkosi yami, inkosi. 25 sokuthi uyakuxoshwa kubantu, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle, udliswe utshani njengezinkabi, umatiswe ngamazolo ezulu, kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwakho, uze wazi ukuthi ophezukonke ubusa imibuso yabantu, ayinike amthandayo. Bese uvesi 26 uthi njengalokho bayaleza ukuba kushiywe isiqu sezimpande zomuthi, umbuso wakho uyaqina kuwe lapho usufundile ukuthi izulu liyabusa. Bese u-27 athi ngalokho, Nkosi, masamukeleke kuwe iseluleko sami, unqamule izono zakho ngokulunga, nobubi bakho ngokuba nomusa kwabampofu, mhlawumbe kungelulwa ukuthula kwakho. Amen. Inkulumo yaDaniel yaqhubeka lapha, ukhuluma nenkosi. uNebukadnezar uyichazela ngephupho, siyaqhubeka nengxenye yokugcina yephupho. Uma kuvezwa laphana kuthiwa ayi isimemezelo sophezukonke, yabo, lesi simemezelo sasiphuma kuNkulunkulu wezulu odala amazulu nomhlaba ukuthi cha, awunqanyulwe manje lo muthi. Lesi simemezelo sasiqonde ngqo kuNebukadnezar, through umlindi noma ingelosi. Kwakukhulunywa kahle kahle lana ngoNebukadnezar uqobo. Uma sekuthiwa drive thee from men, uyaxoshwa kubantu, yabo. So njengoba isihlahla ngokwephupho sanqanyulwa, bese iphoshini yaso enye iphoshini yaso iba nani, iba nezilo laphana zasendle. Kanjalo-ke uNebukadnezar kwakufuneka anqanyulwe bese eyasuswa uNebukadnezar ebukhoneni kwabantu, ehambe eyohlaliswa ehlathini lapho ayohlala khona ney'nkabi noma nezilwane zasendle, adle utshani njengenkabi. Angithi yabo. So kuthiwa maqhubeka lapho kwaveza ukuthi uNebukadnezar lo amatiswe ngamazolo ezulu, yabo. Ngokwencazo njengoba isihlahla kuzofuneka simatiswe ngamazolo ezulu, kanjalo-ke nenkosi uNebukadnezar yiqobo kwakufuneka imatiswe amazolo ezulu 7 times, izikhathi eziyisikhombisa. Siyakhumbula esifundweni sokuqala sichazile ukuthi uma kuthiwa izikhathi, igama elithi lana times lithathelwe olimini lenkulumo yayithathelwe lele gama lithathelwe olimini lwamaKaledi lapho kuthiwa khona idan, yabo.
a time owayesho unyaka kahle kahle, hhayi lesi sikhathi sethu so-quarter to 3. Ake siyasibona la sikhathi sisetshenziswa manje kuthiwa 7 times isikhathi eziyisikhombisa, okusho ukuthi iminyaka eyisikhombisa. 7 years was to pass. Afuna kudlule iminyaka eyisikhombisa uNebukadnezar ekulesi simo sokuba laphaya njengesilo sasendle. Uze wazi, ya khona lapho uthanda khona kwi-verse 25, uNebukadnezar uze kube njani, aze azi. Noma uDaniel ekhuluma noNebukadnezar uthini, uthi uze wazi, yabo. So kwakuzoba isimo sikaNebukadnezar lesi sokuthi ehlale laphana ematiswa amazolo, edla utshani, enezilwane zasendle. uNebukadnezar yena aze azi ukuthi uNkulunkulu noma ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Laphaya usithole uDaniel uyachaza ethi leave the stump of the tree. Kuthiwani? Kushiwo kushiywe isiqu sezimpande zomuthi. Lana-ke siyawubona ngokwesifundo, siyawubona umusa kaNkulunkulu ungahlukaniseki nokwehlulela kwakhe. Noma uNkulunkulu ehlulela, kodwa umusa wakhe uyabonakala ehlulela yena kunjalo. Ngoba yini? Ngoba siyathola ukuthi uNebukadnezar uzothi sekumenzakala konke lokho, ehamba eyohlala esendle, edla utshani. Kahle nje uNebukadnezar nje ngamafishane uma uthula uyibheka lento yakhe wayehlanya, yabo, wayehlanya ngoba washiya ikhaya, yabo. Kusho kuthiwa sithe uma sifunda kuthiwa ingqondo yakhe ngathini, isabelo sakhe ngiyaxolisa, angithandi ukuthi ngigijimele emavesini singakafiki kuwona. Okay, ngiyaxolisa, sizofika lapho. So siyawubona umusa kaNkulunkulu ungahlukaniseki nokwahlulela kwakhe, njengoba sithola ukuthi ukubusa kukaNebukadnezar nombuso wakhe noma isihlalo sakhe sobukhosi, Nkosi yami, sasizolondeka, yabo, ngokukaNkulunkulu. Hhayi, uNkulunkulu wayehlela ukuthi silondeke kuze kube ukuthi yena uNebukadnezar uyavuma ukuthi uNkulunkulu wasezulwini uyena obusayo, yabo. Ukube nje kwakubusa inkosi la, amakhosi amanje, mhlawumbe kwakubusa inkosi uDlamini, wayothi ahambe vele akezwa, ahambe ayohlala laphana ehlathini wadlangezwa. Angithi yabo, umbuso wakhe ngene wena mfowabo, yabo, noma ngene indodana yakhe. uNkulunkulu asitholi kunjalo, noma efuna umfundisi emxoshele abantu nodwa umbuso wawuzohleli ulinde yena uNebukadnezar until yena uNebukadnezar azi noma until he acknowledged that the God of heaven rules. Azisholo yena noma azi yena ukuthi uNkulunkulu wasezulwini yena obusayo. Njengoba laphana ngowephupho kuthiwa isiqu sasiboshiwe, ngathi siyakhumbula. Kuthiwa isiqu sawo sasiboshiwe nge-iron, as the band of iron and brass was placed, angithi, around lesi siqu, ukusilonda. Ileyo aim noma yileyo inhloso yokuthi sasibosheleni lesa siqu, ukusilonda ukuze sizogwemeka ekutheni sihlukaniseke noma sibole. Kanjalo umbuso wawuzolondwa ulinde uNebukadnezar ukuthi abuye futhi yena uNebukadnezar lo azobuswa. Izongifakazela-ke le genge mhlampe nayo abanalo ithuba mhlawumpe lokuthi ekhaya kube ney'hlahla mase sithiwa gawula isihlahla. Maningi ngama-options uma uthola mhlawumpe la ekhaya kade sigawula iy'hlahla, mhlawumpe iy'hlahla singasay'dingi, mhlawumpe kwatshelwa isihlahla noma mhlawumpe esinye saba esemvelo nje, kuvele kumile umkhambi egcekeni. Isihlahla somkhamba sithande ngoba uqanda sinameva, kanti la ekhaya kuney'ngane ey'dlalayo, ingane siyakhala. Uma uyibheka ihlatshwe isiqopholozo sevalo umkhambi, asifunakali. Mase kuthiwa asigawule lesi sihlahla, ngithi yabo, mase bayashawonya, hhayi ukuze singesukuvuka kufanele kufakwe usawoti, yabo. Umbuzo-ke kwabanye-ke abangekho shana nasedrobheni la kuseshowe,
kanjani sowuthathaphi usawoti ongaka ngiyabo ngoba banamandla bokuthi bobuye nazo iy'ndodleka sawoti edrobheni befake esihlahleni esihlahla sibole. Okay, omunye ethi hhayi faka upetrol sisabiza-ke isihlahla uzosifaka upetrol kodwa kuthiwani siyabola kuningi okufakwayo lana esifundweni sithola isihlahla cha sifasiwe from i-splitting yabona isiqu. Ileyo ndlela mina engiyaziyo engikhule kwenziwa ngayo uma ubulala kahle isihlahla ngale ukuthi uzukhoste kube ney'ndleko. Besithi uma isihlahla sinqunyiwe esiqwini laphana mase sekuthiwa singihambe thina nocelemba sixhoza amaxolo aso isihlahla yabo uxhoza amaxolo. Yabona uma uxhoza ixolo lesihlahla lapho alikho ithemba lokuthi khona igatsha elisayobuye livuke ngoba amagatsha vele isikhathi esiningi avuka phezu kwamaxolo. Ukuxhoza ixolo kuze kube ngathi ungenela kusona impela iskini sesihlahla. Akukho nto izokumila lapho. Into ebiyilandela nje lowo mthi ubuyibolela ubone usuyibunge sekuhamba lezi iy'ntuthwane angisazi zibizwa ngani ngathi zimhlophe umuhlwa kuphela ngaleso sihlahla. Kodwa lana uNkulunkulu siyamthola uthi uma usugawuliwe lo muthi oneBuchadnezzar isiqu sawo ukuze sizolondeka asifaswe ngamabhande to prevent it from splitting yabo. So akekho umuntu angithi vele noma imvula ina vele ngathokuthi lokho kungena kwemvula ingena emagcotsheni lesihlahla noma lesi sihlahla noma lesi siqu it will split yabo. Kodwa nxa uthi sifasiwe no akize beyikho imikhuba enjengaleyo. Okay, let my counsel be accepted. Uyakhuluma laphana uDaniel uthi kuverse 27 masamukeleke kuwe iseluleko sami. Uyabona la uDaniel ekunikeza incazo yephupho uyafisa ukunikeza inkosi uNebukadnezar iseluleko and uyamcela ukuthi akasamukele. Uthi break off thy sins by righteousness. Angithi siyakhumbula unqamula izono zakho ngokulunga. uDaniel akambuzi uNebukadnezar ukuthi noma akamceli ukuthi ngiyacela ushiye izono zakho ngithi yabo ukunalokho uyamtshela ukuthi nqamula izono zakho ngokulunga yabo. uDaniel lana uyamsola uNebukadnezar ngokwenza kwakhe ngakho uyamnxanxa ukuthi enze njani aphenduke yabo. uNkulunkulu ufuna lokho ukuthi bonke abantu abahambayo le nale abadavuzayo babizelwe kuye ngokwesifundo siyakuthola ukuze bezoshiya yonke lento abayenzayo engamukelekile uNkulunkulu baphenduke babuyele kuyona. If it may be a lengthen. Okay, sikuphi njengamanje siqhubeke khona lana athi khona uDaniel khona mhlawumbe kungelulwa ukuthula kwakho. Yebo yasilapho mhlawumbe kungelulwa ukwethula kwakho. uDaniel nokuthi kuma ngase mhlawumbe inkosi iyeke izindlela zayo ezimbi lezi zahlulelo zaNkulunkulu nazo zingangabe zisaqonda ngalesi sivinini okufuneka iqonde ngaso kuyona inkosi uNebukadnezar. Mhlawumbe zingathiwa nje chizu kancane noma zizowenjani zijike yabo. If he turned from his evil ways the judgment of God could be averted yabo. So icondition ngathini icondition nje uDaniel wayibeka yacaca uNebukadnezar ukuthi isivumelwano sasizoba khona under icondition yani yokuthi uNebukadnezar enjani alalele. Sasilale ekutheni uNebukadnezar abe ngumuntu olalelayo. Ngiyacela ukuqhubeka ngifundena uDaniel 4 njengamanje uverse 28 kuya ku-33. Ngiyaqhubeka. u-28 ethi-ke konke lokho kwamehlela uNebukadnezar. 29 ngasekugcineni kwezinyanga eziyi12 wayehamba endlini yamakhosi eBhabheli. uNebukadnezar njalo. Uverse 30 athi inkosi uNebukadnezar yathatha yathi
Angithi yileli iBhabheli elikhulu engilakhile libe yindlu yobukhosi ngezikhwepha zamandla ami, libe udumo lobukhosi bami na? Uvesi 31 athi, izwi lisesemlonyeni wenkosi Nebukadnezar. Kwehla ezulwini izwi lithi, wenkosi Nebukadnezari, kukhulunyiwe kuwe ukuthi umbuso usukile kuwe. 32 Uyakuxoshwa kubantu, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle, udliswe utshani njengezinkabi, kudlule phezu kwakho izikhathi eziyisikhombisa, uze wazi ukuthi oPhezukonke ubusa imibuso yabantu ayinike amthandayo. Uvesi 33 bese ethi yena, ngasona leso sikhathi lento yagcwaliseka phezu kukaNebukadnezari, waxoshwa kubantu, wadliswa utshani njengezinkabi, umzimba wakhe wamatiswa ngamazolo ezulu, zaze zakhula izinwele zakhe njengezimpaphe zezinkozi, nezinzipho zakhe njengamazipho ezinyoni. Amen. Ekupheleni kwey'nyanga eziyisikhombisa, siyakukhumbula, ngathi kwathatha izinyanga eziyisikhombisa ngaphambi kokuba impakamo, yabo, uyakuzwa umuntu uma ethi into yakhe isingila, yabo, sengicikekile, phezulu kugcwele kula, kodwa ngiyakholwa ukuthi bazalwane sokukhulekela sonke ukuthi kungafiki lapho uthi khona usucekile usumla ngoba uyakholwa. Abantu basezokwenza nje iy'nto ezimangazayo, bekhuluma iy'nto ezihlazimusayo umzimba, kodwa akufuneki sibe abantu abazoduma ngokucikeka nokuthi kumila, awusafuni ngisho nanokukhuluma. Ngithi yabo, usuvele udlule nje 3 awusamkhulumisi ngumuntu ukucika kumala, yabo, awusekho ngisho nanosawubona nje, hhayi bafethu. So kodwa lana kuthiwa kwathatha izinyanga eziwu-12 ukuthi i-pride yaNebukadnezari ifike lapha khona isigcwele sichichima khona, ngoba esethola ukuthi wathi ey'hambele lapha esigodlweni sakhe, uyabo, eBhabhiloni. Uyakhuluma lapha uNebukadnezari. uNebukadnezari uma ulalele ekukhulumeni kwakhe ayikho into awayenayo, kodwa nje ngaphambi kokuthi ayiphakamise yena, yabo, ngoba emazwini awakhulumayo wayethatha lonke udumo elibuyisela la kuyena, ukuthi elinike uNkulunkulu, uNkulunkulu okuyena omvezele ukuthi uyena obeka imibuso. Angithi siyakhumbula le attitude yaNebukadnezari yokuphakama nabo bonke nje abayenzayo kahle kahle eyasathane. Ake siye laphana on the book of Isaiah 14 verse 13 no-14. Angifuni ube ngathi ngiyamsukela. Uma kukhulunywa ngosathane lapha ku-Isaiah 14 uverse 13, uthi uverse 13 ku-Isaiah 14 uthi, wena wathi enhliziyweni yakho, kukhulunywa ngosathane la, wena wathi enhliziyweni yakho, ngiyakukhuphukela ezulwini, ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu, ngihlale entabeni yomhlangano ngasekugcineni kwasenyakatho. Uverse 14 athi-ke, ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu, ngizenze ngibe ngangophezukonke. Amen. Abona nje i-self-exaltation, ukuziphakamisa. Bonke abantu abaziphakamisayo banengqondo kasathane. Uma nami ngicela ukuyiphakamisa le ingqondo kasathane leyo, yabo. Amen. Kunjalo. So uNebukadnezari siyathola nayo lapha ekukhulumeni kwakhe udumo wayelinika yena. Khona ucela ukuthi siyakudumisa, angazi noma niyalazi yini bazalwane, siyakudumisa sikwenza mkhulu wena. Athi yabo, bathi labo bazalwane badumisa uNkulunkulu, yabo, bemdumisa, bedumisa yena, bayazi ukuthi yena bamenza ngathini, bayamphakamisa. So ebantwini abaziphakamisa bona, abazidumisa bona, ethi umuntu mina nginenhliziyo enhle. Uyabona uma usucike mina indlela mina nginenhliziyo enhle. Angithi yabona. So
that person uyayi-acknowledge yena ubuhle obukhona ngaye yabo, uyayidumisa and as simlalele kusho ukuthi u-expect ukuthi nathi simncome simphakamise kuthiwa hayi inhle inhliziyo yakaMadlamini, angithi uyabona. So uNebukadnezar naye siyamthola uyaziphakamisa, uyashesha ibhabholi lona ubani owakhilela yimi yabo, ngeyikhwepha zami. Uma sifunda incwadi Isaiah ukuthi kuphakame mina, into eyaqala kusathane leyo. Ngifuna ukuba ngangophezu konke, isihlalo sami siphakame sibe kuhle yabo. Bonke abantu abafisa ukuphakama yabo, abayiphakamisayo bahamba kwiphethini elifanayo nelikaSathane yabo. Iphethini laSathane kahle liholele ekubhujisweni. Sengangenelela umusa-ke. Umusa kaNkulunkulu awunakuqondwa. While the word, okay, ngathini izwi nje lisesemlonyeni wayo inkosi uNebukadnezar lisakhuluma esayitusa kanzima kangaka, kwabe sekuqhamuka ukwehlulela immediately, ngokushesha. Wathi usayisho lento yakhe, usayinweba nje angazi noma njengesishingana noma njengeshephu, esesathi nje usayinweba, aseseqhamuka i-judgment immediately ivela kuNkulunkulu. I-condition noma isimo sikaNebukadnezar kwaphoqa ukuthi asibe njengani, njengoba uNkulunkulu wayekhulumile, sibe njengesesilo sasendle njengoba kwakuprofethiwe. Lesi simo sikaNebukadnezar sasizomthatha iminyaka ewu-7 ngoba kwakwazi ukuthi ngaleso sikhathi uyobe esazi ukuthi uNkulunkulu wasezulwini uyena uNkulunkulu ophakeme noma ongophezu konke, obusa konke. Amen. Kunjalo. Inkani. Ngiyamangala ngimangazwa inkani kaNebukadnezar ukuthi izulu lavela labona ukuthi ukuze lo muntu ezophindwa kufuneke vele ehlanye. Ngoba akunkani. Angisho ukuthini. Cha, uNkulunkulu sibuka indlela uNkulunkulu amthanda ngayo umuntu. Kodwa-ke inkani yami ayizungisiza mina ngoba mhlampe inkani yami neyakho lapha ekhaya izukusiza thina. Yabo ngoba mhlampe lokhu kuhlanya kaNebukadnezar awuzukuhlanya. Noma ngizokuhlanya. Into engasiyenzeka nje ungasufe nje ungakholwa nje qha. Yabo. Ngoba la ngiyaxolisa ngisiphela. Ngoba lesi sifundo sikaNebukadnezar okuyisa ukuthi thina sifunde. Yabo. Bese thina nje sihamba nje siyazi ukuthi uNkulunkulu ophezulu konke uyena onjani obusa imibuso yabantu ayinika amthanda. Siyakwazi uNebukadnezar waphenduka an object lesson noma waphenduka i-lesson yokuthi nje thina sibukele kuyena. Asikho isidingo soNebukadnezar omusha njengamanje mina futhi nje uma sithiwa uNkulunkulu uthi uzongisofinisa nangokuthi ngihlanye, angifuni ukuhlanya Nkosi yami, angifuni ukuphosisa. So sibuka inkani kaNebukadnezar uNkulunkulu uzothiwa akahlanye ahambe yohlala nezilo zasendle. Ukusho ukuthi sifunda kuyena, akusho ukuthi nathi ngale nkani yethu mhlawumbe sizothola lowo musa nathi sihambe siyohlanya. Uyabo. Ngicela ukuqhubeka nesifundo. Ngicela ufunde njengamanje uDaniel 4:34 ngime lapha ku-37. Hawu sesiyazivala isifundo sethu osuku lanamhlanje. Verse 34 ku-37 sengiyaqala ngiyafunda. Verse 34 athini? Asekugcineni kwezinsuku mina Nebukadnezar ngaphakamisa amehlo ami ezulwini, nomqondo wami wabuyela kimi, ngambonga ophezu konke, ngamdumisa, ngamtusa yena uhlezi phakade. Ngokuba ukubusa kwakhe kungukubusa okuphakade, nombuso wakhe ungowezizukulwane ngezizukulwane. Verse 35 athi, bonke abakhe emhlabeni bashaywa ize, uyenza njengentando yakhe empini yasezulwini naphakathi kwabakhileyo emhlabeni. Akakho ongavimbela isandla sakhe noma athi kuye wenzani na. Verse 36 athi, ngasona leso sikhathi wabuyela kimi umqondo wami, nobukhosi bami nokucwebezela kwami kwabuyela kimi, kwaba ludumo lombuso wami. Abomkhandlu bami nezinduna zami bangifuna, ngase ngibekwa embusweni wami, nganezelwa ubukhulu obudluleleyo. U-37 ukugcina athi, kalokhu-ke mina Nebukadnezar ngiyatusa, ngiyaphakamisa, ngiyadumisa inkosi yezulu, ngokuba yonke imisebenzi yayo iyiqiniso, nezindlela zayo zingukwahlulela, abahamba ngokuzidla
inamandla okubathobisa. Amen. Eyi, kwathi sekuphele iminyaka eyisikhombisa kwabuya ukuqonda, yabo. Njengoba uNebukadnezar esebuyelwa ukuqonda ekupheleni kwale minyaka eyisikhombisa, uNebukadnezar useyabonga njengamanje. Uyabonga, udumisa uNkulunkulu wasezulwini ophila ingunaphakade. Angithi siyambona la kumakasade siwafunda. He acknowledges, yabo, that ukuthi umbuso kaNkulunkulu nokubusa kwakhe akupheli. Kungokwane, kungokwezizukulwane ngezizukulwane. Thina kahle kahle siwuthuli, senziwe ngothuli lomhlabathi. Kuyinkohliso esezingeni eliphezulu ukuthi umuntu engayilinganisa noNkulunkulu. Yabo, noma eyifanise noNkulunkulu. Noma afuna ukuphakama, ukudunyiswa, ukuthi udumo belifanele kuNkulunkulu, afuna ukuthi lize kuyena. Kuyinkohliso nje esezingeni eliphezulu. Sizidalwa ekutheni singazama ukurobha umdali. Angithi, yabo. So uNkulunkulu wenza njengokuthanda kwakhe, yabo. Bonke labo abazimisele ngokuthatha udumo belibuyisele kubona. uNkulunkulu nje azokwenza kulaphana kumaRoma 9:20. Angithi, yabo. Ngabe ngiyayifunda incwadi yamaRoma 9:20. Ake ngizame. Ngathi isikhathi sisasivumela. AmaRoma 9:20 uthi, wena muntu, ungubanike wena ophikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na? Amen. Eyi, le vesi ibalulekile. Ake siyiphinde. AmaRoma 9:20 ithi, wena muntu, ungubanike wena ophikisana noNkulunkulu na? Okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na? Hayi, amen. So at the same time, ngaso ngaleso sikhathi uNebukadnezar wabuyiselwa esikhundleni sakhe, nawonke ama-councillors akhe nawayebambisene nabo. Siyakhumbula. So uNkulunkulu wambuyisela esikhundleni akade enjani, elondelwe sona. Ngoba yini? Ngoba uNebukadnezar wayesevela enjengomuntu ozithobile. 1 Peter 5:6. uNkulunkulu wambuyisela uNebukadnezar, wabona ukuthi hayi, lesi sikhundla sesimfanele ngoba usenjani, usethobekile. Uma sifunda incwadi uPetro kuqala 5:6, amavesi nje siyafunda incwadi sibona ngathi isikhathi sisinaso. Sithi-ke, uthi uPetro kuqala 5:6, ngalokho zithobene phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Amen. uNebukadnezar wathi eseyithobile, Nkosi yami, eseyekile ukuyiphakamisa yini, esephakamisa uNkulunkulu, eseyithobile wathi, no, I'm just nothing but a dust. Kodwa khona uNkulunkulu obusa umbuso wakhe ongapheliyo, abeka kamthanda, uNkulunkulu ophezu konke, umbuso akawunika amthandayo. Yabona, wenza ngokuthanda kwakhe la emhlabeni. Wathi esekuvuma konke lokho, uNkulunkulu waseyamuphakamisa uNebukadnezar ngesikhathi esifaneleyo. So umsebenzi kaNkulunkulu uNebukadnezar uyichaze ngokuthini? Uyichaze ngokuthi iyiqiniso. Ngathi siyakhumbula. So yonke imisebenzi kaNkulunkulu iyiqiniso nokulunga. Ukuqinisekisa lesi statement engisanda kusisho, ungafunda lapha ekhaya incwadi kaDuteronomy 32:4 kuya ku-6, noma ufunda incwadi yamaHubo 98:2. Siyabona ngosifundo ukuthi uNkulunkulu uhamba ubude obungakanani uma sibuka impilo kaNebukadnezar ezama ukuthi umuntu aphenduke. Wayazi ukuthi uNebukadnezar indlela nje impilo yakhe yayingayo noma i-attitude yayingayo kuyomthatha ukuthi ukuze mlande ngathini, he knew
what it will take to bring to the point of following him. uNkulunkulu wayazi into ekufuneka ayenze kuNebukadnezar ukuze uNebukadnezar agcine sefikela kwipoint lapho uNebukadnezar azokwazi khona ukuthi amlandele yabo. Njengomama lapha ekhaya uyazi ukuthi ingane yami lena angidingi ukuthi ngize ngiyishaye uma ngifunda izinto ethile. Izwi lami izolilalela izokwenza lokho. Angithi yabo umama uyayizala le ngane yayazi. Omunye wenkathi uyazi ukuthi yabona-ke lona-ke uzofuna ngimshaye ngoswazi. Futhi hhayi nje ngalopho uswazi. Lona nje indlela ayengizwa ngayo udinga umpentshisi. Angithi yabo umzali lo ney'ngane zakhe akayithandayo. Lona nje udinga umpentshisi-ke ngoba ile nto lena ngempela ngasingayenzi. Udinga ukuthi ngimshaye ngompentshisi. Noma udinga ukuthi ngimshaye ngomkwavu. Hhayi lona nje ukukhuluma izinto zizolunga. Ngeke kufike nasekushayeni. Nomnye kufuneka ukuthi ngimshaye. Maqede ngimnike enye i-punishment mhlawumbe yabo ukuze ezozo. So uNkulunkulu wayazi ukuthi kufanele ehambe ibanga elingakanani ukuthi uNebukadnezar akwazi ukuphenduka yabo. Nokuthi uNkulunkulu amthobise uNebukadnezar yabo, as to separate the pride from his life that was impeding his relationship with God. Wayenayo bo impakamo, kodwa-ke ukuthi le mpakamo yakhe nguNkulunkulu wayefuna ukumthobisa. Kwakufanele ukuthi le mpakamo isuswe yabo, ngoba iyona eyayivimba ukuthi noma eyayivimbezela noma eyayidileyisa ubudlelwane bukaNebukadnezar nobani noNkulunkulu. Kuthiwa kahle nje ngokwesifundo siyakholwa ukuthi uNebukadnezar washona eyindoda ephendukile, ngoba le ncwadi esiyifundayo njengamanje kuDaniel 4 irekhodi lokugcina lempilo kaNebukadnezar. So nathi uNkulunkulu uyafuna ukuthi size kuye ukuze ezosiphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Muntu lapha ekhaya, ntwana kaNkulunkulu, nami ngiyelana ukuthi uNkulunkulu masingapheli amandla ngenxa yezinto ezisehlelayo. Asibuyele kuNkulunkulu. uNkulunkulu ongumthombo wokuhlakanipha nongumthombo wamandla nawempilo. Khona amavesi engifisa ukuthi sizitholele wona sihambele nawo la mayelana nempakamo. Sithole khona ivesi engiyifunayo bazalwane. Ngabe ngenza isono uma ngingase ngingayifundi. Obadiya une-chapter eyodwa. Ngifisa sifunda uvesi wakhona. Impakamo ngisho ngathi unazo izinto zokuphakama, uyazibona ukuthi ngingaphakama ngobuhle. Abantu besifazane ngisho ukuthi umuntu wesifazane ngisho noma engafundile. Njengamanje abanye abantu uthi omunye umuntu noma ubuhle bami bungabonakali kahle kungathi amazinyo amangazi kanjani. Ziningi phela izinto usathane akazenza eziphenduka zibe yizici kwi-appearance yethu yabo. Futhi nje omunye nje nesikhumba yabona ukuthi isitha lesi. Yebo ngumfanekiso kaNkulunkulu, kodwa-ke njengamanje le condition engiyona uNkulunkulu akamdalanga umuntu onalesi simo mina engiyiso. Kodwa ngizofuna ngizamukele, ngenze ngisola uNkulunkulu yabo. Singamsola uNkulunkulu ngezinto angekho responsible kuzona, ngoba uthi mhla ibuya ngamafezulu siyofana naye. Shuthi zonke lezi izinto ezibonakala zikhona njengamanje ezenza ukuthi bengathi singafihlwa. uNkulunkulu uJesu mayebuya uyisusa yonke lento sifane naye. Akukho sici siyobonakala lapha. Ngisho sengiveza lokho ukuthi abantu banesizathu zokuphakama. Omunye umuntu noma ngingemuhle kodwa ama-riches amazongiphakamisa. Angithi yabo, noma kukanjani kodwa ngizophakanyiswa okuthile. Noma ngingafundile kodwa akukho lapha ngize ngingene khona ngiyisipawupete nginjena ngithi uma ngingena ngibonakala ukuthi ngiyinto yokubukwa yabo. So incwadi ya-Obadiya 1 verse 4 wakhona uthi, Obadiya 1 verse 4 uthi, noma uphakama njengokhozi kubekwe isidleke sakho phakathi kwezinkanyezi, ngiyakukwehlisa khona, usho uJehova. Amen. Kuthiwani? Noma uphakama njengokhozi kubekwe isidleke sakho phakathi kwezinkanyezi, ngiyakukwehlisa khona, usho uJehova. Yabona nje umuntu uma yiphakamisa yena, uNkulunkulu lokho ekuveza la ukuthi umuntu uma yiphakamisa yena, simele ukuthobeka.
ukuze uNkulunkulu sifunda njalo incwadi yaPetro yokuqala 5:6 ukuthi thina simele ukuthobeka bese uNkulunkulu ayasiphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Nale ncwadi ya-Obadiya kuyaveza ukuthi noma ungaphakama njengokhozi kucace ukuthi wena awusahlali-ke manje lapho kuhlala khona abantu, isidleke sakho siphakathi ney'nkanyezi, uJehova uyokuhlisa yena. Kodwa uma ufunda incwadi uMateyu 23 verse 12, uMateyu 23 verse 12, uNkulunkulu khona akushoyo la esifundweni. uMateyu 23 verse 12 uthi, ivesi yokugcina bese siyathandazayo. Mateyu 23 verse 12 uthi, kepha yilowo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, nalowo ozithobayo uza kuphakanyiswa. Amen. Inkosi ubuso ukufunda kweziwayo esikhathini samanje. Amen. Next time noma ngokulandelayo mase sihlangana siyobe sisenza uDaniel 5. Incwadi yaDaniel 5 isihloko sakhona sobe sithi idili likaBelshazari. Ngoba sifundile ukuthi kuDaniel 4 kube sekuphela nya ngempilo siyagcina ukuzwa ngoNebukadnezari. Daniel 5 sizobe sisiqala sesizwa ngabanye kuzobe kukhona isihloko esithi idili likaBelshazari. Amen. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba makube kuthina sonke manje naphakade. Amen.